lizoba idlozi lihle kanjani mina uma ningiflathela ngisaphila. Ngoba nobaba nanimthanda esaphila nithema niqeda umudla manje phila nase nimphuca ukuphila. Mina bakomalume bona banginika ukuphila nikhona ningafile liphila. Nina niyafana nabangiphuca impilo ngoba nahlulwa kumgeza inyama engangifaka sona mhlazana ngoba nimphuca ukuphila. Akhona kodwa ukuthi imisebenzi ayitholakali ke baba mhlophe bazama ukungiqasha ngoba ngihamba nefeli emnyama. Nabesifazane ngiyabamba ngiyayeka kodwa imbewu yabo. Inkinga mina nisuke nijaha amafa kanti amafa akwazi ukufa nina ningakafi. Ifa liyafana nixibana ngoba nihamba ngendlela ezangayo ukuza kalula kuhamba kalula. Into angayisebenzelanga siyona yakhe yomuntu kanti into yomuntu umhluzi wempilo. Ubeyigada-ke nayo impisi noma seyisekufeni yakwazi ukuluma besifuna umhluzi wayo. Ngingangabhubhisani kwaze simnyama besishanga amehlo angakaze abonakala. Sathi mfana umncane kodwa mina ngiyakunyanya. Ethuneni likaba bonke ezinyaweni zakhe kunesibopho esidala ekade sahlala. Sasifake ngenhloso kuzoqeda ikusasa lakho. Bathi kuba mnyama kakhulu basezosa kodwa kuwena ngeke kwakhanya nomila ngangakayi kosidakhanini. Intanga ede ngumakhosa ngunina nina-ke nabanebhadi ngoba unyoko basheshe banishiye. Kaze babenzele ibhulele batshela iqiniso ngani babona umfazi kayi senizonda kangako. Kepha nabo babuye emendweni umamezane bakuphethe ngogozwana. Ngingeke zinhliziyo yami icule emafutheni uma ngidlula ngasekhaya. Ngibona ukuthi laba bamkhulu abasala kodwa sebawuphendula ijeriko ngoba intombi yawo. Ngathi yobuso banike ngoba thina imize sisalele ukuthi siyivuze. Ileyo malume esakhulela kuyona. Benzela ongenani umphefumulo wahlukaniswe nenyama ngoba kuyacaca nawe somanje awugizwa makhaya. Sisalizibiza abazali abashiye emhlabeni bengasilungisanga. Sisahamba nedlozi elimnyama elafaka kabi ngesikhali lagcina lingagezwanga. Manje njalo malifika thina lifika kabi selimdala. Abanye babekela kukhulu ezimpilweni zabo kodwa izimpilo zabo ziningi. Abanye bagqoka amajazi kodwa imisebenzi abayitholile. Abanye basashawa isiphandla, abanye basitholile, yize abanye basithole endaweni engafanele. Lesangoma sikhipha isililo ungavuka sihambele ngigobela munye sithi mbetheleni igobongo nathi South Africa izothwasa yonke. Phela ngiyazi kuyenzeka uphethe igobongo ubesithwasa kodwa kusizani ngoba nabaphathi basifuna igobongo umsebenzi bengasinikeli. Uma nisibona sidlula ngendlela sigqoka amanikiniki ningasheshe nisahlulele emakhanda esihluzini kodwa ukuthi impilo ayikahlangani. Uma wena yakho impilo isheshe yahlangana lokho akuchazi ukuthi thina singamavila sifuna ukuzama. Mhlawumbe wena ukuthi kubuhlungu kanjani ukuzama empilweni ungaphumeleli. Uma kwantanga yakho beqashwa ngapha nangapha wena solo kwajika ngelanga mihla namalanga. Uphila ngamagama athi mhlawumbe kuyolunga ngelinye ilanga. Uma namaqeda kugeza ukuthi siyaguga izigidi zangaphansi ungena kutshela abantu. Uhlangane nabaphephe esicelo zomsebenzi ethize emgaqweni. Usibuze somandla kuyenzeka ukuthi nawe amandla aphelele emoyeni. Bathenga isimoto ntangayeni bahambe bayimshadile. Wena njalo mangabe uthi uzama intanta edlulaneni ubona sebephuma sebehamba bekushiya. Usibuze somandla kanti kumina kwakhalonye emini nangu ngiphenduka idedeni lahlala kubani. Kubuhlungu kamathunzi amnyama bese kuxabanisa nabantu azakushiyeni isibazi. Kusuka umuntu ungazelena phela kufanele ngesikhathi. Ngesinye isikhathi kuyenzeka nje ugcina uphelele ngaphakathi. Yenziwe imisebenzi wakho umgezi umsebenzi ungakenziwi. Pho-ke ubuzowenzela ubani ngoba bathi izihlobo zethu ezimali kasi sikweletini ukuthi nesingena abantu. Kasi mhlangigcina kuba sekhaya. Ngake ngama ngaphesheya ngalibuka ikhaya. Ngibuka leza ndongo ezakhiwe ngodaka kwayizona ezwayo. Zadangazela isinyembezi zaphuma silandelana. Kwaba ngathi khona ngigxoxa inhliziyo ngomkodo uma ngibuka lesa sakwazi sifishane sivuma nembiza emnyama namanyoni amathathu. Bangifikela ukuthi namanje somanje ekhaya kusaba saphansi bekuningi uqe phansi phakathi. Usenzile isiphingo ukungithathela abazali kodwa ngiyakubonga ngokungigcinela kakhulu. Yize ngisaselele imibuzo kwanani ukuthi usaliswe ngibusisi noma ingokuncane kukhona ungakhulu yozuza akayazi injabulo uhlezi ekhaya usuyaphela nonyaka kweminye imizi bazobe besinde ngoba ethole kuphinya ngendololwane ekhaya sobe sabangisana ngayo.